Zisho njalo ikaxolani mfana akhanyele phansi ejozini laso wakhona suka 2002 ogeleza nomfowethu uphongole bafuna abancane banikane induku nabanye befunela phansi abanye bephinde befunela emasangeni wangixaka njalo wendoda. Sanibonani nonke, igama lami Akhanyile Sibongo. Cela ukudlulisa kwesizini enabo kakhulu uma ngiveza leli khono lami nami engilivezayo loku-create-a ama-poster and then angikhethe ibala lamuntu, create-ela wonke umuntu. Njengoba uzoyibonela nawe kuno-F-pop, ama-poster and umculo omunye kahle kahle ngingathanda kakhulu ukusebenzisana naye uSjira ungakaphakathi wayo uGumede impela. Ngiphilile-ke nale nsizwa kakhulu njengoba nayo isize yaphumelela yakhona ukukhipha i-album njengoba ubona futhi ngiyenzela ama-poster nazo zonke izinto ey'kanjalo. Kanti-ke kuyasiza njalo ukubambisana ngobani i-poster kahle kahle ibiza u-R20 kungama-poster amabili, kodwa siyakhona ukuxhumana sikhulumisane uma kuwukuthi uyakhala umuntu nokuthi i-poster yakhe ibe kanjani.